Usukaza lento ephezulu ekhekheni kanti lento engaphansi esikhokhweni. Uyanginyanyisa nje uqala move futhi. Wemngani, lalela phela. Cha nesesingabadlela umona. Ayisebejolile bo umthunzi, uRoma noJuliet bala endaweni futhi nje ovala. Ayi kodwa ihaba nani. Hawu, just relax guys, uphasani sonke. Hawu yini? Baba, kukhona intombazane ekuthiwa isiqinqila ngaphandle, lukhona lo wazungu le ngihlezi ngikutshela ngayo ngithi uhlakaniphile. Ayi madoda, la ngane iziphethe ngesiqhama. Kwaphela ukuphapha lokho kusasa. Yaphuma umphumela ka-matric. Hayi, soke sibone ngemuno. Kusasa ngizobe ngiphuma ngama-flying colours sasephepheni, uzobona. Mthunzi mfethu. Sure. Angitsheli ukuthi mfethu ubhizi nalo msangano wakho wezangoma futhi. Lento engiyifunayo ke la ekhaya, khululeka nje, uzophumelela mntanami. Kuzolunga, akusikona ukuphela kwempilo lokhu, yeso. Hayi kodwa bese akusenandaba. Kuyafana noma ingaya evasithi mezoqhubeka njalo umqondo wakhe. Angeke aze aphasi. Isevasithi phela bazomqeda abafana.